ngisoze ngakuphoxa ngizokuphatha kahle ngifuna uzubone ngiyakuthandala utshela abazali siyayikhipha vela nginalutho ephaketheni lami ngifuna nje ukubona lobo hlobo ngakho wena uyangichaza mangibheka amehlo akho mina ngiyakuthanda ngizotshela abadala vele uyasonda umakhelwane wakho akafuna ukusibona siphumelela uhlule indaba zakhe nendaba zey'ngane mina manje ngiyamsola akaphilile ekani vele uyasonda umakhelwane wakho akafuna ukusibona siphumelela uhlule indaba zakhe nendaba zey'ngane mina manje ngiyamsola akaphilile ekani sana sami bengifisa ukwenzela something inkinga uyazi anginalutho ngihlala ekhaya kuze kushone ilanga sana sami bengifisa mina ukwenzela something inkinga uyazi anginalutho ngihlala ekhaya kuze kushone ilanga wena sana sami phela ngifuna siyophola wena sana sami baby ngifuna soyithola wena sana sami baby ngifuna siyophola wena sana sami baby ngifuna soyithola igama esibhintwana kashuni isoka lentombi intombi zimcela iphinge ngakagezi ibhungu lensiza lichamisa intombi ngisho efonini ngithi mangivela amatshitshi angivezela ibele ngibe sengisoma ngiya ngizaphela inkomo esibayeni sikababa ya kusho nakhona mfethu ingoma ade ngishaya manje igama layo ngifuna siyophola mfethu ibeat ishawa umsihlo yaproducer legend o3 pound yabo ya mfethu into yangenza ukuthi ngibhayile ngoma into eyiningi mfethu nje ukuthi unomuntu yabo ya unomuntu officer unomuntu obamsene nayo yabo officer umenza something ikonzi amandla wekho yabo but nawe understand ukuthi yabo isimo sikanjani so njenge out mfethu kwa ibuye lento le isinika inkinga yabo sifuna ukuforce izinto vethu engakafika isikhathi sayo but ke ngathi sathi singishaya ingoma mfethu yabo so ingoma ezishaya manje ikamduze mfethu yabo ya ikamduze izophuma soon izophuma no music video yabo ya izophuma music video mhla 14 so nibe ready sazoba mnandi Thando lakho kimi livutha amalanga ngakho ngithi kamduze ngiyakuthanda ngifuna sakho ubudlelwane wisiphalaphala sami ngayidala ngizophatha njalo nice wena ngizohlala nawe njalo wena ngiyasho ngithi my baby kamduze my baby kamduze sothanda njalo ngoba
Yo. Ya igama lale ngoma enkade ayishaya manje iKamdoza fethu music video yeza ingoma yaqala mfethu sidlalele studio no legend washaya ibeat song abhala ihook sakwazi ukuthi sisebenze yabo. Ya music video yeza ke uzotholakala nje soon mhla 14 February kuzobe kuyiValentine ziyakhala yabo. Manje engizothanda ukuthi nginivalise ngayo ifreshandisi impahla encane nje ukuthi cha nibe busy yabo ngizonyakazisa. Yazi ngisacela singene kuyona singasachitha isikhathi yabo. Othi ngale ngibuze kancane ubane bisenkinga kulamabutho kancane. Fika ngila thuna bancane bangisa ngosiyakhila ngomisitha abanyane dodobe mpakile bebuka mankhona be baphathisela sami zoba kahle bafuna umesana abahle beshila mina nginguthi ngihlipisa amadoda lapha ngibehlisa isitu ngoba nami sayinguthi ngiphume kasenjanga wena okahle ngembu ukhishwane ngiyanbu ngisakaza amadoda wena ohlehlele mbu. Ya mfethu njengamanje kuphelileke ngicela ukubonga ngesupport yenu ngibonge nje kakhulu. Ya ngiyatholakala ku Facebook useshe SB Ntwana kaShoni Instagram SB Ntwana kaShoni na Twitter yabo SB Ntwana kaShoni and ngine channel ku YouTube yabo. Ya ngine channel ku YouTube useshe uSB Ntwana kaShoni yabo. Ya subscribe lapha ya icon music video icon ingoma uthola konke okufunayo.